Ulondeka Zulu okhulumayo. Namhlanje sihlangene ngoMemulo kanye noMkhehlo, uMkhehlo umbongeni wakaTembe khona le eMangozi. Ngizizwa ngijabule kakhulu ngokwenzakalayo namhlanje ekhaya, kuyaphithizela nje kuhle kudelile. Ngibonga kakhulu nje nabazali bami ukuthi bangikhulise, bangibonge kuleli zinga engihambe ngaze ngafika kulo. Engathi nje konke okwenzakalayo usuku namhlanje ngaba impumelelo. Ngithokoze kakhulu. Ingane engathanda ukukhuluma, ingane engathandi nje ukukhuluma. Uyingane nje ebheka phansi yabona into nawo engayifuni. Ubona ngenyembezi ukuthi akayifuna akakuphenduli. Akasona isikhulumi. Uyingane nje enjalo. Akazange futhi ahluphe nangokugula. Ube ingane nje efunda enakene nesikolo, azange nake bafana, wanaka isikolo ngethukile. Nase qhamuka abantu bakaNtembe. Ngoba bengaze ngibone ukuthi umfana na. Ngethuka nasokuqhamuka bakaNtembe ukuthi hawu. Hayibo, ubenze njani lo muntu omkhethile? Ngoba phela bowunolaka kabi. Engabafuna abantu abasokuncenga nje abantu abadala bezoncenga kumina bethi hawu bandla siyacela.
wakwaTembe enyakatho kwamhlaba yalingana. Cha, ngithi angibonge emndenini yonke, umndeni wakwaZulu omagebe ondaba ezitho okuyibona abangizalela lesi sithole noma abangakhela lesi sithole. Phinde ngibonge kumndeni wakwaXaba, kumama Maxaba ukuthi engikhiphele le mbali engenze ngayo indoda emadodeni namhlanje. Bese ngibonga kodlakadla onkaba enkosi, omsuthu, omdlulethe indlela, intombi noma isithole esizala mina leso. Ngaphandle kwaso bekungeke kuze kube impumelelo konke lokho. Ngibonge isupport kusuka kuqala umsebenzi noma amalungiselelo umama akanginikeze yona. Bese ngiphinde ngibonge koTembe onyomfandawo abahlomela ihlomela bhengu omlawo omsongi ukuthi bangipha amandla ukuthi konke kade sifisa ukukwenza noma uMkhehlo ade sifisa ukwenza nengane yakwaZulu noma nomndeni wakwaZulu beyimpumelelo. Ngicabanga ukuthi konke kuhambe kahle. Akuzange kube lula ukuthi sihambe size sifike kulesi sikhathi esikuso namhlanje. Zibe yiningi kakhulu ingqinamba ezibe khona. Kodwa uNkulunkulu unyazo lwezulu lwethemba luyakuvikela futhi liyakuhlelela ngisho kunzima kangakanani. Mhlawumbe kulabo abafisayo noma abasebeliqalile lo hambo lokucela, bengingasho ukuthi kubalekile ukuthi konke okwenza ubeke uNkulunkulu phambili noma ubeke unyazo lwezulu, ngoba ngaphandle kwalo awukho umcimbi ongaba impumelelo. Bese futhi ubeka abakini abalala othulini lomhlaba, ubasondeze eduze ngaso sonke isikhathi, kube yibona abacelayo abanxusayo ukuthi abakuhambele phambili, ngoba ngaphandle kwabo akukho kungaphumelela. Ngibonge ngisho ihambeli zethu ezisuke enyakatho zihamba ngezimoto zazo ngopetrol babo. Ngibonge insizwa ade zingimisile zingisekile ukusuka phansi kuze kufike ekugcineni, ukuba zibanga nalo lithando ezilikhombise kumina, lo mcimbi ungeke uzube impumelelo. Ngibonge kubahleli bawo ekade sisebenzisana nabo, suhlela nje uzufike kulesi sigaba ube kuso namhlanje. Engathi uNkulunkulu unyazo lwezulu angabandisela bese uyabapha konke abakufisayo, nabo abapha amandla ukulobola abagana. Phinde ngicele futhi ukuthi kungasabikho izithiyo noma ingqinamba ezingavimba ukuthi siwufeze lo msebenzi noma sikufeze lokho sekusele, ngoba sekuseduze phambili. Angibonge. Nikeziwe, kongaphela